It's Select Africa TV update. Ngiyanibingelela futhi siyanemukela igama lami ngingusi Nenhlanhla. Esikuphathele lona la udaba oluthi ke izwe laseNingizimu Afrika selihloniphe uDokotela Rebecca Malope inkaka kwezomculo wokholo kanti usemkantshu ubomvu futhi uDr Malope uhlonishwe ngendodo kuma-National Orders Awards la athole khona the Order of Ikhamanga yesiliva enikezwa lapha ya umongameli noma ehlonishwa umongameli wezwe omnumzane uCyril Ramaphosa. Utheke ezikhulumela uDokotela Malope uthe impela kuyamjabulisa kakhulu ukuthi ke ahlonishe ezweni lakhe, wathi kusho ukuthi imisebenzi yakhe ayenzile iminyaka yonke le ewu-33 iyabonakala namhlanje ngoba uthole indondo abekade eyilindele. Kungeyona ke yokuqala eziningi kakhulu ke indondo ayitholile kuma awards ahlukene. Siyabongela ke kakhulu lapha ya uDokotela uRebecca Malope. Kanti umculi ke weAfropop uVusi Nova insizwa ke ewumculi wakhona la eNingizimu Afrika idede abaningi ke ngempela einkundleni zokuxhumana ngoba isizibiza ngo-S noma ngoSNova emva ukukhipha ke ingoma yakhe ethi shuku shuku esiphumile njengamanje. Kubathusile abaningi nabokuthi ke abantu bakhuluma ke izinto eziningi ezehlukene kuba bodwa abasola ukuthi ke kungenzeka ukuthi ke lo S okaSomizi noma ke umele uSomizi njengoba ke bengamathe nolimi kulezi insuku. Zokhumbula ke ukuthi ke uSomizi noVusi Nova bangabangani kanti futhi bake bayikhipha ingoma ndawonye. Asazi ke bakithi ke kodwa ke sifisela inhlanhla abanye ke baze basho nakho ukuthi ke mhlambe indlela asefuna ukubizwa ngayo. Sizobona ke ukuthi ke kuqhubekani kodwa ke nathi ke sithi ke cha siyalamukela igama liyakho Vusi uSnova. Izona ke esikuphathele zona osukini lwanamhlanje. Siyacela ke ukuthi mawukuthi uyaqala ukujoyina usubscribe noma uphinde futhi ke ulike bese ke uyakhomenta kwi-comment section yethu Select Africa TV. Siyabonga. Till next time. Siyabonga. Magebhula imbizo yesichitho nedliso. Lembizo isiza kakhulu mangabe unesichitho esakhele ngaphakathi noma ngabe sesimoshekile isikhumba sakho asisabukeki. Iyasiza ukuthi sibuyele esimeni nedliso lingaphakathi iyalishisa liphele. Lembizo isirecommendwe abantu abaningi abanezifo ezakhele ngaphakathi noma ngabe sekusele izinsuku uyohlinzwa isicubu sakho somzimba. Sithole lo magebhula uzosishisela yona leyo nto ungabe usayo kuyohlinzwa. Zonke izifo ezakhele ngaphakathi iyasiqeda nya ngoba ngisho isilumo wothi bye bye kuso. Uma uyawudinga umagebhula bayatholakala ku-071 969 2549 noma ku-081 720 2707 noma ku-1 Ilof opposite Faraday Multi-Market Yellow Building. Kanti they also do consultation. uDr Mpilo yabezizwe zikode wothi zikode.